Kwenzakalani ngemekujina ngominate dlamini? Hey mvana yabona manje sothenta into ezikhulu la sikadika khona. Emekujina. Mara Mina ngivumelana nawe. Mangafuni makayeke. Mina mekujina kuvumela bejomi. Ngesohlokomezwa abafazi la. Akuvonywa ngamadoda. Mina ngifela lezi ezifana nami esilengesayo. Mekujina ngifa lapho fa khona. Akafela papa khona manominate. Yesozwa ngabominate ma. Hawu. Wafike sizwe ngayo. mara there's two sides of the story. Angifune kwazi mina nguyonke. Okay mamela okay asithi ichile mengathi wena urephile na uzoba neresponse yakho ngenye indlela yakho. Angithi nami ngi-out ubuso bami buyadura. Isikanda shamina shadura bhuti. Funeka respect uMcG ukuthi useyintweni, podcast yakhe iseyintweni. Kuminate edlamini dala sagcina ukuzwa ngabo. Angafuni ukubuya ngathi. Angikhinya mina abantu ababuya ngabantu. McG umlayini. Mina ngivumelana nawe. So ucabanga ukuthi bezoba mnandi if nabamtextile ngamshaya impilo khona ukuthi in public. Nawe ngathi obanye babo nawe. Mina